Masterizer. Sanibona ku-part 88 la siqala khona ehhoteni likaKheli ngenkathi uLushini esadidisa ukunyamalala kaKheli. Waphuma uLushini wama ngaphandle sacabanga kwaqhamuka lo mama oyi-prosecutor wambuza ukuthi Lushini wenzani la. Wathi uLushini ngigade uKheli. Wathi uprosecutor kade ekhuluma nodokotela. Wathi udokotela uKheli akanalutho esifubeni. Wathi uLushini okay kungcono-ke. Wathi lo mama lokho kuchaza ukuthi uKheli usephindele ejele manje. Wathi uLushini ungakwazi ukungilalela kancane ngikutshele ngoTrivers. Wathi lo mama ayikho into ozongitshela yona Lushini ngoKheli ngoba uKheli umbulali futhi njengamanje simusejele elinzima kakhulu. Wathi uLushini kodwa ubungeke ukwazi ukungilalela. Wathi lo mama suka endleleni Lushini uma ungafuni ukususwa la maphoyisa engihamba nawo. Wasuka ngempela uLushini ahamba lawo maphoyisa esehhoteni likaKheli. Lo mama wabuka uLushini indlela ayebakaza ngayo wambuza ukuthi what's wrong with you? noLushini naye wayeqinisa wathi Nothing. wahamba naye lo mama wayongena ngaphakathi ehhoteni elandela amaphoyisa. Lapho uLushini wayeseshaya uvalo lokuthi uKheli akekho. Wathi uyahamba uLushini wammisa lo mama. Not so fast. Wathi lo mama sinenkinga la Lushini. La maphoyisa awanawo ukhiye oqondene nozankosi bakaKheli. Sizocela ungene ngaphakathi ehhotini usikhumulele ozankosi bakaKheli. uLushini wayesadidekile ethi uphi uKheli. Wathi lo mama uKheli omgadile nangi embhedeni. Wangena ehhotini uLushini wayedidekile. Wathi engena emnyango uLushini wethuka ebona uKheli phezu kombhede. uLushini wabanjwa amalimi wathi yazi Kheli bengicabanga ukuthi yekela Kheli. Wethuka uKheli ebona lo mama ethi sebengisejele Lushini. Wathi lo mama yasezokuthatha. Wathi uKheli ngeke ngiphindele ejele mina. Wathi uLushini ayikhululeka kuzolunga Kheli. Ngesikhathi esakhuluma noKheli uLushini ethi prosecutor asizile ngeyingxoxo la mkhumulo ozankosi. Wasondela uLushini ekhumula uKheli ozankosi ethi bekezela Kheli uzodlula kulento. Wathi uKheli okay ngiyabonga Lushini. Wahamba uLushini afika lawo amaphoyisa esezothatha uKheli. Lo mama oyiprosecutor wabuza kuLushini ukuthi ubutatazeliswa yini wena. Wathi uLushini bengatatazeli ukuthi ngicasulwa na ukuthi awunandaba nobulungiswa. Yathi prosecutor nginendaba nobulungiswa bukaTrivers owabulawa. Wathi uLushini kufanele vele ngoba phela ubaba wakhe unamalungu esonto amaningi nawo ngomunye wabo. Ethi prosecutor uKheli wabulala uTrivers. Wathi uLushini awukubheki ngani ukuthi umuntu oyi-victim la uKheli wayesekhathele ukuhlukunyezwa uTrivers. Yathi prosecutor angizazi nokuthi ngikhulumelani nawe. Wathi uLushini ngoba ngikhuluma iqiniso. Yathi prosecutor ngikwaziyo mina uKheli wadubula uTrivers wagwaza uRamsey. Wathi uLushini ngoba lento uyibuka esayidini elilodwa ngoba udefend isonto lakho ukuthi usungathatha uKheli wayehlukumezekile uyomvalela impilo yakhe yonke ejele. Yathi prosecutor akayi ukuyodonsa u-life sentence uKheli uyodonsa isigwebo sentambo uyobulawa. Ofisini likaLarry wangena u-Esperanza ngesikhathi ezohlala phansi. Bebingelelana nethi uLarry konje uthe ngingakusiza ngani. Wathi u-Esperanza empeleni ngidinga indlela yezomthetho engingakwazi ukuthi ngiyisebenzise ukuthi i-ex yami ngiyeke. Wathi uLarry wangichazele nje okuningi akwenzayo. Wathi u-Esperanza usenesikhathi eside engiharasa nasemsebenzini athreatenisha aphinde ahlukumeze nomuntu engisuke ngizama ukujola naye. Wathi uLarry ngingakusiza nge-restraining order. Wathi u-Esperanza ngeke kube lula for i-restraining order ngoba sisebenza ndawonye. Wathi uLarry for ukukuharasa-ke singamxoshisa emsebenzini. Wathi u-Esperanza ukuthi sinengane ndawonye so angiboni ukuthi kungenzeka. Wathi uLarry khululeka kungenzeka lokho. Wathi u-Esperanza ngeke ngikwazi ukwenza ngaleyo ndlela bengifuna nje enye indlela engconywana yokumenza ukuthi akwazi ukuthi ahlukane nami. Wathi uLarry iyona yiphi-ke leyo ndlela engcono oyicabangayo. Wathi u-Esperanza ukuthi ngazi ukungcola nokukhohlakala kwakhe okuningi nginaney'nsuku nama-date engiwaziyo nobugebengu bakhe obuningi asehlukumeze ngakho abantu. Wathi uLarry okay awukungichazele ngalo bugebengu bakhe obuningi. Wathi u-Esperanza ilokho bengingafuna ukuthi ngiku-expose but bengithi ngizofuna enye indlela yezomthetho yokumenza ukuthi akwazi ukuhlukana nami ngingenzanga ngaleyo ndlela oyishoyo. Wathi uLarry iyona yiphi-ke le ndlela oyifunayo wena leyo ngangitsheli yona ngoba phela awufuni ukumxoshisa ngecala le-harassment futhi awufuni ukuthola i-restraining order against yena. Ikuphi-ke wena lokho okufunayo? Wathi u-Esperanza noma ngingazi kodwa ngibona ukuthi okungcono ukumsabisa ukuthi ngizothola i-full custody yengane yami ibuyele ngasesayidini lami uma ingahlukani nami kube ukumthusa ngalokho ukuthi ngizokwenza njalo uma ingangiyeki. Wathi uLarry okay ngiyacabanga ngingakusiza ngalokho. Usithi u-Esperanza kodwa ake ngiqale ngikhulume naye ukuthi kuzokwenzeka kanjalo uma ngabe ngahlukani nami. Uma ukuthi kuba nenkani ngizobe sengifayile i-full custody yokuthi ingane yami ibe sesayidini lami. Wathi uLarry khululeka ngizokusiza ngalokho. Wathi u-Esperanza sekukonke lokho kuzongibiza malini? Wathi uLarry ngoba sikhuluma ngo-Edward Willis la wonke lo msebenzi ngizokwenzela mahhala. Wahleka u-Esperanza wathi kubuke kungathi mina nawe sinesithi esisodwa ngathi sisukume evalele su-Esperanza kuLarry. uRandall wafika ngemoto yakhe wehla emotweni esesheshe eqonde endlini wayongena endlini yakhe wavula ikhabethe wakhipha
Gologo, wathela iSteve sikaGologo eglasini waphuza. Wakhipha iselfoni wafona ngenkathi esefonela uMarcy. Wayiphendula uMarcy efoni ebuza kuRandall ukuthi ufunani. Ethi uRandall wena uyitshela ukuthi uhlakaniphile. Ethi uMarcy, Randall okokuqala ungilahlekisele ngengane. Ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe after lobuhlungu ongizwise bona, ngicela uye kubo ngifonela. Wathi uRandall ngisazokufonela ngiphinda ngoba nina noLarry ningitrickile. Ngisazoyipheka nakuwena i-revenge wena Marcy ngokungidivosisa ngalobugebengu enibenzile noLarry. Wathi uMarcy ipheye phela leyo revenge wavala ifoni. Waqeda lapho uMarcy wenza enye ifoni call efonela uBradley, wayiphendula uBradley ifoni. Ebuza kuMarcy ukuthi uright yini. Wathi uMarcy angikho right, isicefe sikaRandall ongayeke ukungifonela. Wathi uBradley kodwa lowo muntu uyobona nini ukuthi uyisicefe. Wathi uMarcy uAlex wasayinile amaphepha. Wathi uBradley cha kawasayinanga, uthe usazofuna umuntu oyiloyo osazomchazela ngaleyo divorce. Wathi uMarcy mhlawumbe yayisiza nalapho ukuze uthi divorce ebekhululekile ukuthi akenziswanga into ngokuroja. uBradley wabuza kuMarcy ukuthi uzoqeda nini. uMarcy watshela uBradley ukuthi uzomtshela uma eseqedile. Wathi uBradley okay sesiyohlangana ekhaya bavalelise bavala ifoni. uTonya wayecambalele kusofa ngesikhathi kungena umkhwenyana wakhe uBennett. Wangena uBennett wahamba wahlala phansi wavuka uTonya. Ethi uBennett usuze wavuka usulala isikhathi eside. Embuza ukuthi usezizwe njani. Wathi uTonya usezizwe ngcono. Ethi uTonya ngishawa amahloni bekunjani ukugula kwami lesithana. Ethi uBennett bekungekho nzima kakhulu. Wathi uTonya ungangiqambela manga. Wathi uBennett yini oyikhumbulayo. Wathi uTonya ngiyikhumbula kancane ngigodola. Ethi ngikhumbula nalomakhelwane oyi-psychologist ngathi unginike angazi noma ijezi noma ijacket. Ubuye wathi angisakhumbuli lutho. Ethi uTonya futhi le ndoda eyi-psychologist isike yafika la endlini yakhuluma izinto engingayiqondi. Wathi uBennett iziphi lezo zinto azisho. Wathi uTonya futhi ngifuna leya ndoda engaphinde ngikhulumisa. Wathi uBennett khululeka ngizomtshela ukuthi angaphindezela. Wathi uTonya kusho ukuthi manje abantu bala eMaxine bonke sebezongibuka njengohlanya. Wathi uBennett ungacabangi kanjalo, omakhelwane bethu abasha babukeka beyabantu aba-right futhi nami ngikhona. Wathi uTonya ukhona okwamanje usazoya emsebenzini. Wathi uBennett ngikanjani-ke sazi kahle omakhelwane abasha. Nakhona u-Alex ngaphesheya komgwaqo ubukeke umuntu o-right bese kuba uNatalie ngezansi komgwaqo babukeka beyomakhelwane aba-right. Wathi uTonya hayi namhlanje. Ethi Bennett ngiyaxolisa. Kwasuka uBennett wayohlala noTonya. Wathi uTonya asikho isidingo sokuxolisa. Wathi uTonya kungani usahlala nami Bennett. Wathi uBennett ku-obvious ngoba ngiyakuthanda Tonya. Wathi uTonya ngikwazi nje ukuzalela iy'ngane uma ukuthi ngiphuza amaphilisi. Wathi uBennett uma nginawe Tonya nginandaba nengane. Wathi uTonya kodwa ngiyayidinga ingane mina Bennett. Wathi uBennett lokhu akuchazi ukuthi kufanele ungaphuza amaphilisi. Wathi uTonya bekungcono sonke lesikhathi sengoniwe ukukhuluma nale psychologist yakamakhelwane. Wathi uBennett kodwa ngicela uyeke ukuyigaya ngengane ngoba wena uyilo mndeni wami engiwudingayo, ngiyakuthanda Tonya. Ngisho kuthiwa unangane ngithanda wena. uNatalie wathatha ifoni yakhe ngesikhathi efonela uMarcy. uMarcy wayiphendula ifoni. Ethi uNatalie bengikufonele lokhu ukucheck nje Marcy. Wathi uMarcy ngiyazama Natalie noma ngingakabi right for ukulahlekelwa ingane. Wathi uNatalie ngiyazi Marcy uzoba ngcono. Wathi uMarcy kodwa indaba ezimnandi ukuthi sengidivosile manje. Wathi uNatalie ngiyakubongela ntombazane. Wathi uMarcy bengisazofona nami ngibuza indaba kaKheli unjani yena. Wathi uNatalie ngicina ukukhuluma noLucian noEsperanza bethu right. Wathi uMarcy sanginyanyisa namanje lento yenziwa uTravis. Wathi uNatalie nami imagine nje indoda ifuna ukukucontrol. Wathi uMarcy mina ngiyohlala ngikubongela Natalie unendoda e-right. Wathi uNatalie ngiyabonga ngingabulala isifebe ukumvikela. And I'll kill a bitch to protect him. Wahleka uMarcy wathi nami ngeke ngikusole lapha. Wathi uNatalie Marcy amaphoyisa ke ak-interrogator ngendaba yokusha kwemjondolo kaRandall. Wathi uMarcy awangibuzanga lutho amaphoyisa awanabufakazi. uMarcy wabona ngena uBradley wathi Natalie sobuye sikhulume khona indoda enhle la engene ngiphathele izimbali. Wathi uNatalie siyakubongela kazuba leyo ndoda enhle. Wathi uMarcy uBradley wathi uNatalie okay sobuye sikhulume nami ngisafuna ukuya ngaseyitolo. Waqeda ngefone call uMarcy wasukuma waya kuBradley ebuza ukuthi yani occasion ngezimbali. Wathi uBradley no ngithe ngikuphathele nje ngoba uyayideserve. Wabonga uMarcy. uBradley wabuza ukuthi ususalelwe umsebenzi ongakanani. Wathi uMarcy no ngisalelwe ama phone calls ambalwa. Wathi uBradley ungakwazi ukwenzela emotweni la uma phone calls wavuma uMarcy. Wathi uBradley asambe uzowenzela emotweni ngoba kukhona la ngifuna ukukusa khona endaweni enhle kodwa ngeke ngikutshela ukuthi siyaphi ngoba surprise. Wathi uMarcy i-date wavuma uBradley wathi hayi date yethu yokuqala. uMarcy wathatha isikhwama sakhe wathi asambeni sengiready. uRandall wayesabuka uTonya ngeyipopolo ehleli phambi komuzi wakhe ephuza ugologo. Kanti uRandall uzothi sabheka umuzi kaBennett ngeyipopolo uqhamuka uNatalie yabona uRandall engamboni uNatalie. uNatalie yaxakeka ukuthi uRandall ubukelana umuzi wabantu ngeyipopolo. uNatalie yathi uyasondela kuRandall ethi uzokhuluma naye vele ethuka uRandall. Hey!
Athi uNetheli licaba ukuthi wenzani wena buka umuzi wabantu ngey'popolo. Wathi uRandall ngisemzini wami ngenza iy'nto zami nawe ubheka iy'ndaba zakho. Wathi uNetheli ngifuna ukumtshela umkhwenyana waloya muntu wesifazane ukuthi wenzani. Wathi uRandall nami ngizomtshela ukuthi unengqondo yasegetho. Wathi uNetheli Randall awuyeke lento oyenzayo loya muntu wesifazane uhleli yedwa lapha endlini uyamazi futhi ukuthi akaphilile. Wathi uRandall nawe awuphilile. Wathi uNetheli uwena umuntu ohlanyayo. Athi ngiyafisa sengathi ngabe washa naloya mjondolo wafela khona. Wathi uRandall okusho ukuthi uyamazi umuntu owashisa indlame yamathuluzi. Wahle uNetheli wathi ya vele ngiyamazi. Wathi uRandall uba wathi uNetheli kwakuyimina. It was me. Wathi uRandall we ucansi ngizokholwa lawo mangakho. Wathi uNetheli Randall hlukana naloya muntu wesifazane ngizotshela umkhonyane wakhe. Wathi uRandall hamba umtshela ngimsabi suka lapho wahamba uNetheli. Washiya uRandall wayeqhubeka nokubuka umuzi kaThonya ngey'popolo. Epolice station kwafika uEsperanza isikhathi etshela uEdward ukuthi Edward ngifuna ukukhuluma nawe. Wathi uEdward ubusushilo vele ukuthi ufuna ukukhuluma nami usungakhuluma-ke manje. Wathi uEsperanza hhayi la emsebenzini singakhulumela endaweni ehloniphekile ngoba siyokhuluma udaba olubalulekile. Wathi uEdward singahamba phela sekamereni. Wathi uEsperanza ngathi angikudingi endlini yami. Ethi Edi nami ngiyakukhumbula nje ukubamba leso sinqa ngesikhathi embuke ey'nqeni. Wathi uEsperanza ngicela ufocus Edward ngikhuluma ngento ebalulekile la singakwazi ukuhlangana e-restaurant for lunch. Wathi uEdward uzama ukwenzani uzama ukungidayisa kwi-boyfriend yakho entsha ukuthi izizongishayela kuleyo restaurant. Wathi uEsperanza kanti uyamsaba. Wathi uEdward ayikho into engiyisabayo mina la emhlabeni. Wathi uEsperanza ngicela ukuba serious Edward ngizoba se-break-in after 2 hours then uzokusendela i-address yale restaurant esizohlanganela khona. Ngifuna ukuthi ufike lapho sizokhuluma ku-serious Edward. Wathi uEdward okay kulungile ngizofika lapho. Wasuka lapho uEsperanza wahamba washiya uEdward. UBennett waphuma emzini wakhe wahamba wawela umgwaqo kaRandall. Wafika wanokha emnyango wendlu kaRandall wafika uRandall wazomvulela. Babingelelana ngenkathi uBennett etshela uRandall ukuthi Mr Holmes ngize ngenhlonipho la. Wathi uRandall khuluma ngilalele. Wathi uBennett uthe unkosikazi wami ukhulumile naye wavuma uRandall. Wathi uBennett yini obukhuluma ngayo naye. Wathi uRandall no besiyikhulumela nje okujwayelekile ngithe siyabemukela njengomakhelwane abasha. Ngimtshela nangendawo yala eMexini ukuthi indawo e-right. Wathi uBennett kungangcono makuthi benikhuluma lokho. Ethi kodwa ngithi usuyamazi ukuthi ubuya phazamiseka emqondweni. Wathi uRandall yangibonile kubuhlungu. Wathi uBennett ngizocela ungisize-ke Mr Holmes ngenkulu inhlonipho ngicela ungaphinde ukhulume naye. Wathi uRandall noma nga-understand ukuthi isizathu siyini. Wathi uBennett ngicela uhloniphe nje isicelo sami ngonkosikazi wami ungabe samkhulumisa. Wathi uRandall hayi okay makusho wena ngiphinde ngisho lutho kuyena. Wathi uBennett okay ngiyabonga. Wathi sehamba uBennett wammisa uRandall wathi manje mawukuthi-ke sekuphinde kuyamvuka kokugula. Wathi uBennett khululeka kumvuka mayiphuza amaphilisi akhe. Wathi uRandall sengisho lo mayingawaphuzi-ke amaphilisi akhe waphela nangalelala ngebusuku wazi wagqokiswa yimina leyandwanga. Wathi uBennett yangakuzwa lokho futhi ngiyabonga kodwa ngicela ungenzele nje ifavor ukuthi ungaphinde umkhulumisa. Wahleka uRandall wathi sengiyakubona yila madoda anesikwele. Wathi uBennett cha ngile nhlobo enothando. Wahleka kakhulu uRandall wathi unothando. Wasuka lapho wavalelisa wahamba uBennett. Esehambile uBennett noRandall wahamba eseyemzini ka-Alex ekhuluma yedwa uRandall. Ethi uRandall kuba uyazi-ke lo Bennett ukuthi ngisazolinaka kanjani lolu hlanya lakhe ngoba ngiyalithanda. Wahamba uRandall wayonokha emdleni ka-Alex ngenkathi enokha emnyango wavula u-Alex. Watshela uRandall ukuthi akangene wangena uRandall. Sebesendlini wathi uRandall waze wamuhla wathi u-Alex Randall awuzile ngezinto ey'ningi la uzele ukuzobona ingane yakho kuphela. Wathi uRandall okay ngiyaxolisa. Wathi u-Alex wanuka notshwala kade uphuza yini. Wathi uRandall bengingaphuzeli ukudakwa bengiphuze nje isitifu esincane. Wathi u-Alex next time kwama uzobona ingane yakho kakufuneka uphuze utshwala. Wathi uRandall hawu ucansi ukhuluma nobani wena. Wathi u-Alex ngicela ungangicasukele Randall kodwa kumele sibe nendlela ehlelekile esihambisa ngayo. Ngithi ngiyakucela Randall ma ukuthi uza la uzobona ingane ungaphuzi utshwala. Wathi uRandall okay ngiyakuzwa. Wasethi iphi yona ingane. Wathi u-Alex upstairs. Wathi esehamba uRandall wammisa u-Alex. Wathi kukhona okunye futhi ebengifuna ukukhuluma nawe. Wathi uRandall usangididisa manje uthe sizokhuluma ngengane. Wathi u-Alex kwakhona lokhu kumayelana nengane. Ngiyacabanga ukuthi kwaba ne-mix up elaboratory kwenziwa ama-DNA test. So benginesifiso sokuphinde ngenze enye i-DNA test. Wathi uRandall ngisakuzwa Alex. Wathi wena uqamba manga ukuthi uDr Rustin washintsha ama-DNA. Wathi u-Alex vele akawashintshanga ama-DNA results uDr Rustin. Wathi uRandall pho how come ingane engasiyona eyami ibe umuntu omnyama ngoba kusiyona ingane kaBradley le. Uqonda ungitshela Alex ukuthi ubulala nomunye umuntu omnyama ngaphandle kwami. Wathi u-Alex cha Randall angishongo kanjalo. Wathi uRandall pho ufunelani ukwenza enye i-DNA test. U-Alex wayesengingiza wathi sekungenze ne-research ithi research ingane kuyenzeka ukuthi izalwe ifana nokhokho noma ugogo noma ubaba kamkhulu osiwashona. uRandall ubuza ku-Alex ukuthi esizukulwaneni sakini wayekhona umuntu omnyama waphika u-Alex. uRandall wabuza ukuthi kubo kaBradley. Wathi u-Alex cha kodwa akazi. Wathi uRandall uqonda ukungitshelani pho Alex. Wathi u-Alex ukuthi senzele isiqiniseko Randall. Wathi uRandall namanga wena Alex ukhona omunye umuntu omnyama obulala naye ngoba wena wangitshela ukuthi uyimina ngedwa umuntu omnyama obulala naye. Uma kuwukuthi lokho wakusho kwakuyiqiniso sikuphika isidingo sokuthi ngenze i-DNA test ngoba sikho. Wathi u-Alex asiyeke
le ndaba Randall, uma ufuna ukubona ingane ahambe uyobona ingane. Uthi uRandall and ngifuna ukuyibona, sengifuna ukuyibona ngiyibukisise-ke manje, otherwise uzongitshela ukuthi ubulala nobawu. Lucian noma ilela khehla leposi. Wathi u-Alex, Randall uyafuna ukubona ingane noma cha? Wathi uRandall, ngifuna kahle ukuyibona manje, sengiyoyibona ngiyibuke kahle, ngiyibuka amehlo, ngiyibuka ikhala, ngiyibuka izandla, ngiyibuka iy'nyawo. Masuka lapho u-Alex wahamba senyukela upstairs, watshela uRandall ukuthi asambe. Wahamba noRandall sebenyukela upstairs enganeni. U-Esperanza wayehlele e-restaurant elinde u-Edward. Wangena u-Edward wazohlala. U-Edward ebuza ku-Esperanza ukuthi yini abayizele la. Wathi u-Esperanza, sesiyenze lento yethu ukuphikisana kanje isikhathi eside, so sengicela senziswe kwabantu abanengqondo manje. Kuba nawe Edward mhla ngiqala ukukwazi wawungenjena washintsha. Wathi u-Edward, ever since ngaba njena mina Esperanza angikaze ngishintshe, ngangisenzela nje ukuthi ngithandane nawe, so mase ngithandana nawe ngase ngiveza ubumina. Wathi u-Esperanza, manje kusho ukuthi ngalokho ngeke size sikwazi ukukhulumiswa kwabantu aba-civilized for isake yendodakazi yethu uMeka. Wathi u-Edward, ingane yami iyangazi njengoba bwayo, so asikho-ke isidingo sokuthi ngizobamba ama-meeting kuma-restaurant ngoba ngithi ngizama ukukhuluma noma wayolala namanye amadoda ngithi ngenzela yona. Wathi u-Esperanza, kusho ukuthi Edward uchaza ukuthi uzoqhubeka naleli khanda lakho nokuhlukumezana nami mangithi ngifuna ukumuva on empilweni, nalezi zinto osihlala uzenza uma usubhemela ama-drugs akho, uthreatenishe nomuntu engisuke ngithi ngizama ukujola naye. Wathi u-Edward, wazi mina-ke zonke lezi zinto osuyibalile izinto engizozenza vele ukuthi as long ngingabuyelani nawe Esperanza akekho umuntu oyokathandane nawe. Wathi u-Esperanza, okay sengihlulekile-ke ukuzama ukukhuluma, bengizama ukukhuluma nawe kahle. Ngesikhathi u-Esperanza ethathe enye ifayili eyivula u-Esperanza, u-Edward ebuza ukuthi amaphephani la. Wathi u-Esperanza, amaphepha e-soulful custody yengane yakhe uMika ukuthi ibuyele ngakuyena u-Esperanza. U-Edward ebuka leli phepha ebuza u-Esperanza ukuthi userious ngalento. Wathi u-Esperanza, yavela ngekudinga eduze kwendodakazi yami, ngifuna i-full custody yengane yami. U-Esperanza waletha elinye iphepha wamkhombisa u-Edward wathi la uxhaxha lwamacala akho wonke ukukhohlakala kwakho ohlezi ukwenza yonke le minyaka kusukela ngaqala ukuthandana nawe. Wathi u-Edward, Esperanza usuyahlanya yena. Wathi u-Esperanza, ngiyenza lento ngoba ngifuna uhlukane nami Edward. Wathi u-Edward, ngiyazi ukuthi awuzenzelanga lento Esperanza, ngabe uSteven okufaka kulo mqondo. Wathi u-Edward, uma ungakuthathi le fayile enalamacala uyoyikhombisa ijaji lento, ngiyakutshela Esperanza uzoyisola impilo yakho yonke. Wathi u-Esperanza, into engiyoyenza njengamanje leyo ngoba ngiyokhuluma neloya yami. Wathi u-Edward, uyithathaphi imali yokuba neloya wena, isifebe esingenamali? Wathi u-Esperanza, ubiza abantu ngesifebe washaya u-Edward ngempama. Wathi u-Esperanza, ngithi kufanele uyilungiselele ngoba ngizofonela iloya yami mangiphuma nje la. Wathi u-Esperanza futhi awuthi ngikhokhele leli wayini ngihambe ngiyeke iloya yami. Mase ethi ubheke iwallet yakhe esikhwameni u-Esperanza khona ezokhipha imali yokukhokhela le bill yale wayini kade liphuza, akangayitholi iwallet. Ayifuna u-Esperanza iwallet engayitholi. Wathi Edward, ngicela ungikhokhelele ibhili yaleli wayini. U-Edward wamemeza wathi, weda le ntombazana ayinayo imali yokukhokhela le wayini esiliphuzile. Wathi uzama ukumthulisa u-Esperanza, wamemeza u-Edward. Wathi uthi yasukuma u-Esperanza. Wathi u-Edward, kuzomela ukhokhele leli wayini, ngiyiphoyisa mina, uyangibona ngigqoke i-full uniform, ma ungalikhokheli ngizokubophela icala lokweba la esitolo. Bese aphikisana kanjalo kwafika omunye ubaba usebenza khona e-restaurant wathi hayi akahambe u-Esperanza, ayikho inkinga, iwayini usewubuya likhokhela. U-Edward wathi wena wazi lento oyikhulumayo nesisu esikhulu, ngeke mina ngisidedele isigebengu sintshontshile e-restaurant saphuza iwayini mahhala kuzomele ngimbophe. Wasukuma u-Edward wagaxa u-Esperanza ozankosi wathi ngikubophela icala lokweba e-restaurant. uDr Rustin wehle emotweni yakhe ngenkathi ephethe ifayile nama-final DNA result. Wahamba uDr Rustin wayonokha emnyango wa-Alex, wamvulela u-Alex uDr Rustin wamngenisa ngaphakathi. Sebengaphakathi uDr Rustin watshela u-Alex ukuthi ngize ngaphoqeleka ukuya kwibhodi lesibhedlela Alex ukuze ngibatshele la mango wangiqambela wona. Wathi u-Alex, namanje ngiyaxolisa Dr Rustin. Wathi uDr Rustin, ngiphinde ngakhuluma neloya yami Alex. Wathi uMr Randall Holmes uzoyenza indaba yalama DNA results ibe yinto enkulu Alex. Ngithe angize kuqala ngizokukhombisa lama DNA results esiphinde sawenzisisa abuye elaboratory aqinisekisiwe. Ethi ngifuna ukuthi uwazi wena kuqala ama-result Alex ngaphambi kokuthi awazi yena uMr Randall Holmes. Udokotela wamnika u-Alex lawo ma-DNA results wawavula wawafunda u-Alex. Wethu u-Alex mayebona ama-DNA result. Oh my God. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala.
for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.